Mfowethu nanku umlayezo obhekiswe ngqo kumthandeni Gcome lisho umfoka amanqeleke lapha ke ngithe angikucaphunela uyizwele ngicela ulalele nansi inkulumo bese uyakhomenta. Izinto zakho zihamba kahle baningi ama-artists abawufeaturishayo but izinto zabo azambi kahle so siyabonga kakhulu kumthandeni nokwazi nje isikhathi ukuthi yonke into inesikhathi sayo. You do not need to force out things uphoqe izinto uforce izinto yonke into inesikhathi sayo. Maningi ama-record umthandeni esazowabreaka esingakaze saze sawacabanga thina besizazela nje ukuthi ingoma zakhe ayidlale kuKhozi bese uqasha abahleli bemcimbi kuphela ukuze sazi ukuthi uphumelele uMaskandi. Manje umthandeni ufike wasibonisa izinto esingakaze sayicabanga nokuthi isikhona. So siyabonga nje ngomnyango ovula umthandeni. Ngiyafisa nabanye abaculi badlule asifisa ukuthi kube umthandeni yedwa owenza lezi zinto lezi. Sifisela nabo bonke abaculi izinto ezinhle la endimeni yethu uMaskandi hayi kwamanye ama-genre la kuMaskandi. Sifisela nawo wonke umuntu ocula uMaskandi ukuthi baphumelele. And futhi-ke ayikho into ebalulekile ukuthi uyuqoqe olumini. Once wakhuluma kahle ngabanye abantu ungathuka abanye abantu ungagxeka abanye abantu ngoba nakho ingoma kuwe ayisavuke noma akuyona isizini yakho. Wena usuzokhuluma kabi ngabanye abantu. Lokhu kuzokwakhela i-reputation embi nabahleli bemcimbi ngokuthi abahleli bemcimbi abaqashi ngokuthi wena unengoma enkulu yini. Baqasha ngokuthi uthandwa kangakanani. So uma abantu bakurejecta ngenxa yenkulumo zakho yizo izinto ezizoyenza ukuthi-ke abahleli bemcimbi bangasaqashi. Nazi into ebalulekile-ke ngokuthi uma ukhuluma ebantwini ungangcolisi igama labantu ungabizi abanye abantu ngemxheliba ungakhulumi kabi ngabanye abantu. Khuluma izinto ezinhle to attract abanye abantu abazosebenzisana nawe ngoba ukuthi kusasa the very same people abantu okhuluma kabi ngabo kusasa kuzoba nguwe futhi uzofuna ukucula nabo. And futhi nabahleli bemcimbi they have a relationship nabo nalabantu labo wena usuzokhuluma kabi uthola ukuthi angeke usaqashwa usuyoqashwa mhlawumbe abangani bakho. Kubalulekile ukuthi uma umuntu you represent yourself kwi-public kakhulukazi because you are a public figure. You need to make sure ukuthi ulimi lakho liqoqekile. Yabona umthandeni izinto ngaso sonke isikhathi noma ekhuluma kuma-interview he's always positive and wenza ngayo yonke indlela ukuthi angakhulumi ngomunye umuntu. This is why-ke kubalula-ke nanokuthi ukwazi ukukhuluma izinto ezinhle ngaye ukwazi ukumncoma futhi akwazi ukuqasheka ngokuthi akekho umuntu ongaqasha umuntu ongafunwa. So for ukuthi ube i-demand uqashwa you need to have a positive character and then a reputation yakho ibe yinhle kwi-public.